Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Face Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Yeah, olisukuthi le episode ayikho ku Showmax. Episode 3 ku season 2 la ubaba uMseleku ke aqale khona ukukhuluma ngomshado athi ke kungaba njani kube usuku olulodwa kubona baba u4 umacele waphuma nokuthi ngeke nje noma ngabe ucabanga ukuthi isiZulu siyakuvuma lokho kodwa yena ngeke akwazi noma yeni wathi cha uma ngwabe wathi white wedding ucela ukuba yedwa traditional wedding engaxutshwa ke umakhumalo njengenjwayelo because into yami ithi umakhumalo uhleze ufuna ukushine or to stand out ngoba ngempela umakhumalo lo hleze ne makeup abathi on point njenge language ya social media agqoke kahle abe nenwele ezinhle abe muhle azenze ngendlela efanayo enhle nje emfanelayo onestyle sakhe sihlukile kumakhosikazi ababomseleku why afune usuku oluspecial kube nomunye usiceleni kwakhe yedwa ngaphezulu kwalokho kunesonto sengiyazi ukuthi umzalwane maye umzalwane kuyamenyezelwa esontweni ukuthi hayi omunye umzalwane wethu uyashada abazalwane bezobe nabo benyakaza ukukhapha umzalwane wabo ekhaya ukuphithizela kwasekhaya nabazali bejabulile ukuthi hayi indodakazi yabo iyashada wayengafuni ukuyi-enjoya leyo moment yedwa ngoba lezi ezinye izinto uyazenza lapha ku-show sibone ukuthi hayi umakhumalo u-hands on yabo wazathi umpilo laphayana kumembeso uma wakhe uyi-perfectionist yiyo lento emkhalisayo kumembeso ngoba akusiye owengamela izinto eziningi njengoba usuku lungayi why-ke ngafuna umakhumalo usuku lungayi ngizongibhalela ama-paragraph amade kodwa ngizofunda ngibone ukuthi ngiyayikholwa lento eniyishoyo ngoba lena nje ukuthi ufuna ukuba yedwa umacele seshilo ukuthi no inobutsotsi ngoba kugcina igama likaMacele already impendulo sebenayo uma uMacele sethe cha akashare usuku lakhe already sekuqediwe bathi kamanye amakhosikazi bezoqhubeka nawe esho ukuthi hayi ngibona kanje angithi nganitshela usimahlangene lapha kwi-meeting kusuke kuzokhuluma uMseleku noMacele phambi kwamanye amakhosikazi kwase kuba khona omunye ke ukuthi episode 3 awukho kodwa bahamba-ke ukuveza lana ukuthi why sekunale micimbi nemishado esiyibona manje abashadanga ngokwesiZulu angithi nibonile umamkhulu ezekhishelwe ibhokisi umshado wesiZulu abawenzanga nakuba-ke iningi belicabanga ukuthi since polygamist ubaba lokhu kuveza ukuthi uhambisa isintu noma amasiko phambili no abanale mshado le ekufakwana khona i-ring mase kuthi ke lo wesiZulu yilena ke abesebehamba beyobuza ke baba nolwazi ukuthi ezinye izinto bazenza kanjani kwase kuba nathi sesimenyiwe ke ngoba bese siyibona le mshado ke kuThando Nes'thembu kwase kuba yinayi-ke lento ebengithi mhlambe lento yokuthi kugcine igama lamamkhulu ihamba nokuthi umamkhulu niyabona ukuthi kwenzakalani ekhaya elikhulu nangu-ke lo usethola ukuphenduleka lo wama-examples ukuthi akabizanga gama angibizi igama kodwa ikhona into enje yenzakalayo ekhaya elikhulu umamkhulu wakhona ubajikela ekhaya elikhulu asazi-ke noma usaqhubeka yini kodwa nje ngamandla akho kuba umamkhulu bakujikele wabafaka enkantolo mina ngithi mhlambe lokhu kugcina kwezulu yamamkhulu bayaprotectwa abanye ngoba phela umamkhulu fanele ayifile iposition yakhe ukuthi umamkhulu wengamela izinto izwi lakhe liyagcina ngoba izinto zingajika lapha ekhaya elikhulu yonke lento esekhona umuntu omkhulu umuntu omdala sasingaze sizwe kodwa umuntu omdala kuthe engasekho inkantolo impela abanye bayaze basho ukuthi amahloni ngoba phela siyahlonipha kakhulu kodwa manje ngokwelungelo
liyasho ukuthi akabafaki enkantolo. Nakuba kuyinto ehlebisayo nento engeke sithi siyayincoma ngoba sesithi thina hawu sebehlala isikhathi esingaka kwaze kwaba khona ngisho abantwana, kuzoqhutshekwa kanjani mase bengenisana ezinkantolo kanje. Kodwa ilungelo likamamkhulu lithi akabayise enkantolo. Nalaba futhi abam-advisayo eceleni basho ukuthi kungenzeka konke kubuye ngakuwe lokho okufunayo ngoba wena unkosikazi omkhulu. Mase siza kulena-ke yokuthi-ke umshado nomembese. Uhlukile umshado nomembese. Umembese lo wenzeka kini. Umshado-ke mase ngithola ngale ndlela yesithembu. I-advantage, ngizobeka nje lekhu kwe-advantage yokuthi kube khona umamkhulu noma phela engaphoqiwe. Kusuke kwenzela iy'khathi ey'fana nalezi zasenkantolo ngoba ukuba khona kamamkhulu kuba ufakazi lokuthi uyawuvuma lo mshado. Kodwa kusho ukuthi noma kade engekho uyawuphika. Esikhathini la sekuvuka khona izinto zey'nkantolo, uma umamkhulu kade ekhona, kuyashiwo nje ukuthi wawuwitnessa lowa mshado, manje sewuphika kanjani. Yingakho-ke mhlawumbe sekuzothiwa kufanele umamkhulu ebe khona, kuyamphoqa ukuthi abe khona umamkhulu ngoba second wife akanawo amandla okwenza leyo nto. Ngoba phela kuthiwa ngokomthetho owaso isiZulu kanye nomthetho wezwe, umamkhulu fanele kushadwe evumile. Manje-ke esikhathini la esekuthinteka khona inkantolo, elinye isade selifuna ukupruva ukuthi ngempela wawuvuma lo mshado, bazothi wayehleli nje laphaya phambili, wayekhona kwividiyo nangu, esithombeni nangu, nabanye befakazisa ukuthi wayekhona. Manje usesho kanjani ukuthi sekuyinganekwane? Ngalezo zizathu-ke. Kodwa kumphoqayo akukho esiZulwini, akukho futhi nasemthethweni wase-South Africa. Kodwa ukuvika ingozi, obaba-ke bayafisa ukuthi akabe khona umamkhulu, ukuhlonipha. Ngoba phela abanye basuke sebethi ukuhlonipha izwi lami, kanti abanye bayazi laphaya emuva kwasekhanda ukuthi bayicabanga leyo nto ukuthi ingenzeka ibe khona ngelinye ilanga. Ngoba-ke ngeke kusho ukuthi into enivumelene nayo manje 20 years to come uyobe sayivuma. Manje-ke ukuthi le ngozi ivikwe, akenze ehlale lapha phambili ehlonishwe njengomamkhulu, uhambe kumcimbi wenzeke noma ngabe inhliziyo yakhe yafuna ukuba khona la noma ngabe ayifuni kodwa akabe khona, ukuze mase sifika isikhathi sokuthi washintsha umqondo kuthiwa hayi sisi, hayi mama, hayi nkosikazi, wawukhona nje kulo mshado. Uma omunye sethi umkhipha ngewindi, uyabo. Kodwa-ke lezo-ke suke sikhulunywa abantu sebehleba-ke. Futhi nami seningifundisa ukuhleba ngoba nginichazela le ndaba. Ukuthi umamkhulu-ke kuze kuthiwe yisintu, ngoba nje nakhona ekhaya elikhulu abanye bayathi akubhekwe phela kudala ukuthi wayengekho yini, akazange yini wawubona lo mshado, akazange yini wayibona le mshado ngoba nje esekhuluma esethi angibazi. Osona isithemba asilula-ke. Ezinye zezinto esiye siyibuke sithi hayi asilula. Kodwa ukuthi sengithini-ke angisazi. Bengiqale ngokuthini kule video? Angikhumbuli guys. Ngiyabonga support. Ngiyabonga ngiqedi. Bye.